Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fixed Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Lana wekazi kulama TV show siyahle bancane siyahleka phinde ube nezinkulumo ezakhayo mayivelile. Okwamanje ukuthi angikho serious, mangikho serious ke izinkulumo ezakhaya ngifake. Mase ngiyifaka ngiyasho. We guys, indaba kaSibindi. How isiphi isilwane esinesibindi esisabisayo? Ngifuna leso silwane leso, isibindi esinjani, esengwenya yini noma esani? We guys, niyakhumbula uSibindi emva kodaba lakhe Ndlovu, ngesinangu uNdlovu uyavela ku social media, bamnikezile ithuba lapha kuleya channel ya podcast ukuthi ake sho udaba lakhe, ukhuluma iside lakhe ke uNdlovu, njengoba noSibindi ezokhuluma lakhe. Mhla bahlangana, uma behlangana noma besebenzisana, ila siyoza khona iside elibalansile ndawo zonke ukuthi lento abayikhulumayo iyahambisana. Phumani ke kuma side neside. Niyakhumbula ukuthi after indaba zaKhwendlovu, uKhwendlovu wafika nothi phela imishado khona sifundiswa ngesithembu ku-TV kodwa imishado ayimile kahle, ezinye izinto azakenziwa. Uyabo? Sesithi uyithatha leyo information wakhuluma neindaba wakhuluma nje into ephakathi. Yabo, uKhwendlovu wakhuluma izinto ezokuthi uyena usefike eMzumbe wahlala phakathi, ngoba akafika ngakuKhwendlovu wahlala phakathi, lezi zinto wayithatha lapha eduzane. Uyabo? Ukusho ukuthi lo mase bemthinta ngenye indlela ukhuluma izindaba zakubo, noma wayeqagelela uKhwendlovu. Nibona ukuthi hayiqagela nangu ugogo Sikhotheni, nangu ugogo Sikhotheni sekuvela igaxa ngaye eyiphathelene noSibindi, angakabheki ukuthi baphendula bethini. Kodwa niyakhumbula ukuthi ugogo Sikhotheni uke wakhuluma ngama-signs. Niyakhumbula yini? Sithi thina akangamemeza indaba yama-signs ngoba naye sezwa ngayo ethi indumba yakhe iyabanda phakathi, kanti kunendaba ephathelane nendumba ebandayo, kodwa niyakhumbula ekhuluma ngama-signs. Yini indaba lokho ukukhuluma ngama-signs? Wayeqagela naye noma khona into owayicosha la bene-meeting? Hayibo, yazi ngayibona le comment ade ishiwo lokuthi eyedwa uSibindi engaqeda ngekubo, ngesithunzi sakubo eyedwa. Naye into yeshiwo abo ethi into ezombulala amantombazane, vele uzobulawa yilento ayithandayo. Uma engayi yena, engahambe yofuna amazayoni, ngempela amazayoni lawo, nami ngiyasho nje angazi noma amazayoni nangayenza lento eyenzeka. Yabo, amazayoni lawa afaka nedamini elijulile, eyomkhipha lemizwa yakhe engaqondala ukuthi imizwa yini lanayo amantombazane. Yini indaba uKhwendlovu ufike waba nezindaba after ukubona uSibindi? Ugogo Sikhotheni naye kunezindaba azikhulumile ezikhona la ku social media, la ku YouTube khona, la wayesekhuluma ukuthi niyobabona ngokuthi yena ugogo Sikhotheni wayekhuluma eyithatha lento lokuthi niyobabona ngokuthi wayebuka kude noma wayebuka eduzane noma into ayizwa yini. Nina-ke ngoba nini nizothi kusho mina, angishongo mina. Ugogo Sikhotheni wathi nizobabona ngama-signs, wathi kuzoba nama-signs kuzobonakala. Ngathi mina hayibo, akakahle-ke ukuthi sizwe ngaye ngoba yena wakhuluma ngendumba ebandayo, wathi unendumba yena yakhe ebandayo. Ngase nganixoxela indaba inganekwane yendlu ebandayo ukuthi yenziwa yini. Inganekwane gazi ngisayiphinda, kodwa nganixoxela ukuthi kuthiwa yenziwa umuntu okuthiwa lapho okunaleyo ndlu ebandayo kusuke kukhona into ehlala kuleyo ndlu. Ngase ngithi mina hawu, naye engakhombi le kude ebe naye eneyindaba esisimama eyixoxa zicaphuneke ngenye indlela. Kodwa ugogo Sikhotheni naye bese qagela njengoKhwendlovu, waqagela ukuthi kunama-signs. Yabo, indaba zabantu ngiyagcina kule
sonto elizayo angisaphinde ngikhulume ngey'ndaba zabantu, angisaphinde ngikhulume ngezinto engingayiqondi nami. Ngizokhuluma ngama-TV shows njengoba ngiyibukela nje laba abashadile, ngizokhuluma ngalaba abashadile bayaxabana. Baze wangibhora laba. Ngiyazi ukuthi kufuneka kube nemali yakuMzansi Magic, kufanele bengafani, kodwa beshada manje sebexabana manje. Laphaya ku-Married at First Sight, hayi ngibuka bona-ke bayaxabana. Ngibona ngathi nje into engakazi ukukhuluma ngayo at least khuluma ngabantu abafike bathi bafika ngomshado. Hayi laba abanye bafike befike ney'ndaba zabo, mase iy'ndaba zabo seziphakathi sebefuna siyikhulume ngenye indlela, sebeze bayakhala manje. Hayi sengikhathele futhi. Nani nje futhi nani lobo ningibelesela ukuthi ngizoboshwa. Mina ngizoboshelani? Ngizoboshela ukuthi ugogo uSkhotheni wakhuluma no-Mac G wathi uzobona ngama-signs. Wayekuthathelaphi lokho ngoba akaze ethwalise? Ubani amthwalisa? Amthwalisa yena wamnikela ama-instructions kwaphuma kuye. Ukuthwalisa uyakwazi yini ngoba yena laphaya behlangene ne-show yakhe sebevala ugogo uSkhotheni show, wakhuluma ngokuthi yena akakwazi ukuthwalisa, wathi kuhlukene. Esekhohliwe ukuthi kugogo uSkhotheni show khona omunye ubaba waphuma wabaleka kade bemtshela ukuthi uzothwala kanjani, etshelo yena gogo uSkhotheni. Ukuthi wakadlamini Nkosi yami, uDlamini waseGoli ngeke. Usekhohliwe ukuthi lapha kwi-show, ngicela nikhumbule into engitshela yona. Kwi-show yagogo uSkhotheni kwafika omunye ubaba ezomfundisa ngokuthwala. Lo baba lo wasamchazela ukuthi isithwalo sinjani, wavele wasukuma ubaba lo waphuma kungakaqedwa. Kwi-show yagogo uSkhotheni isivalwa bese kukhona abantu sengikhohlwe ukuthi i-host bekubani. Sebekhuluma-ke ngezinto zokuthwala. Ugogo uSkhotheni wathi akakwazi yena kodwa uyakwazi ukuthi uhambe. Kwabe ugogo Maweni owathi phela kuhlukene ukwenza kwezinto, ngenzeka ezinye izinto ungakwazi ukuzenza, ezinye ukwazi. Manje lo yababa efika laphayana efika ehlala phansi wayezothini kuyena uma engakwazi ukuthwalisa, yabo? Mawuzokhuluma into ubuye ukhohlwe. Ilento-ke engiqhatha nani-ke nalama-TV shows esikhuluma ngawo. Hhayi abayiphikisi. Bahambe nje besho into ngapho sebeyijika bayijika. Nanga ugogo uSkhotheni wathi sizobona ngama-signs. Hawu ngayenza-ke leyo video ukuthi ugogo uSkhotheni uthini uma ekhuluma kabi kanje, naye futhi ebe umuntu wesifazane. Nasuke nabhala-ke nezinto engihambisani nazo. Guys, yabona ukuthi mina ngiyahleba nani, kodwa ngasho ukuthi siyabahlonipha esihleba ngabo. Awubhale nje into engaze ngiyikhulume, uyifaka la comment section. Into nawe yazi ukuthi ngeke uzuze uyisuke uyisho wena uthi wena mhlambe nguNosipho Mkhize noma nguThando Mdluli ngithi laba bathwele ngo1 2 3. Ufuna ukuzobhala ku comment section yami ukuze kube ngathi yimi engithe bathwele. Nina nivele nixove nje, ningenza umxovi ngesinye isikhathi nami ngingazi ukuthi hayibo. Ngikhuluma ukuthi ugogo uSkhotheni uthi ngizobona ngama-signs, wena usobhala ama-signs akawashongo nami angiwashongo, utheni nizowabona ngama-signs. Mawukuthi wena ubona lawo ma-signs awuthuleke nawo, idla ushut up nalawo ma-signs wabona, ungazobhala la izinto ezizoba wrong ngoba uzobhala into e-wrong vele ngithi ake ngenze i-example ngawo. Ikuphathe kanjani leyo ndaba? Kabi. Yabona sengiyathetha manje ukuthi niyayenza into e-wrong nami ngiyibuza ukuthi hayibo ngeke, kodwa yazi enye into nawe ufanele uyibuthi uyibhala ngapho ubuyicabanga, uyibhala ngapho ubuyifundisisa ukuthi ngikubhaleni lokhu ngoba akuzwakali kahle. Into okufanele uyigcine no-anti lapho kosofa kini, ikhulume no-anti kusofa kini, nibuka i-TV no-anti. Musuke uyiletha la mina ngingayilethanga. Nento enikhuluma laphayana nobani nomalumekazi manibuka i-TV nisho ukuthi hayibo cha khona kuyasoliswa, salani nisola lapho, solani kini kuphela ningezi nizosola nami. Hayi cha ngeke phela kunzima lana guys,
Lana kunzima kuleli nto esiyenzayo. Uyahleba abanye befuna ukufaka upetrol, befuna ukwenza worse. Into wena uyayikhuluma kahle, bona bafuna ukuyikhuluma ngendlela yabo. Hawu, bafuna futhi ube nobuxoki uma ukhuluma iy'ndaba. Mase bebonile ukuthi hhayi bahambisana nobani, bafuna umvumele noma engasenzi kahle. Hhayi-ke ngeke kulunge-ke kimi. Bye guys, bye.